أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك ميت وإنهم ميتون. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah uadressa noma utshela isithunywa sakhe unjengalwazi injulabuchopho usolwazi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam ukuthi ya Muhammad innaka wena Muhammad mayyit, you are going to die. Wena Muhammad uzofa, lizofika ilanga lokuthi wenze njani uhambe emhlabeni. Wa innahum mayyitun, kanye nabo bonke abalandeli bakho nabo bonke abantu abaphila emhlabeni bazofa futhi. Allah lapho uyasitshela kasifihleli. Njengoba namhlanje khona abangavukanga, njengoba kusasa khona abangeke bavuke, wonke umuntu uzofa. Lalela-ke, namhlanje ngifuna ukukutshela ngethuna. Abaningi bethu ithuna balazi, bazi nje ukuthi ithuna inhlabathi kuphela la kugcitshwa khona abantu abafile. Ngifuna ukukutshela ngethuna namhlanje. Kuthiwa ngelinye ilanga kwathi kudlula umngcwabo, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam watshela abakade benayo ukuthi asilandeleni lo mngcwabo lo. Bahamba bawulandela umngcwabo. Wathi mangabe befika emangcwabeni, uMuhammad sallallahu alaihi wasallam wama eduze kwethuna wase eyakhuluma nabo. Wathi ithuna liyakhuluma. Lalelani ukuthi ithuna lithini. Uyakholelwa noma awukholelwa, ithuna liyakhuluma. Lithini ithuna? Oh children of Adam, oh bantwana baka Adam, lalelani nilalelisise. Mina ngiyithuna, mina ngiyigodi, mina ngiyindawo yabafileyo, mina ngiyindawo yobuhlungu, mina ngiyindawo yokukhathazeka, mina ngiyindawo yezimpethu noma izibungu, mina ngiyindawo yesizungu, mina ngiyindawo yezintuthwane. Kukhuluma ithuna, likhuluma nami nawe. I am the place of wilderness. Ngiyindawo lapho kuphila khona izilwane eziyingozi, ezifana nofezela, ezifana nezinyoka. Njengoba unjengalwazi esitshela ukuthi ethuneni khona ofezela, khona izinyoka. Ithuna liyakutshela ukuthi lileyo ndawo leyo. Angikuphindele. Ithuna every day mawuvuka likhuluma nawe. Lithi mina I am the place of solitude. Ngiyindawo, I am the place of sorrow. Ngiyindawo yokukhathazeka. Ngiyindawo yamawari. Ngiyindawo ye-stress. I am the place of loneliness. Ngiyindawo yesizungu. Lapho wena uzobe uwedwa kulo ithuna. I am the place of worms. Ngiyindawo yezibungu nezimpethu. I am the place of ants. Ngiyindawo yezintuthwane. I am the place of dust. Ngiyindawo yothuli. I am the place of pain. Ngiyindawo yobuhlungu. Kukhuluma ithuna. I am the place of questioning. Ngiyindawo lapho uzobubuzwa khona imibuzo. Mfowethu nawe dadewethu, ukuze leyo mbuzo leyo ozobubuzwa yona lapha ethuneni, ukhona ukuthi uyiphase, ukhona ukuthi uphendule kahle. Thatha lento engenabungozi. Uzofundiswa ukuthi uphendula kanjani leyo mibuzo leyo. Uma ungayithathanga lento, ungenile wena enkingeni, ungenile wena engozini, ngoba awuyithathanga lento engenabungozi. Ubona ukuthi ngcono uthathe wena lokho okunobungozi ube nabanye onkulunkulu ngaphandle kukaMdali wakho. Thatha lento ke mfowethu, thatha lento ke dadewethu, ukuze mawufika ethuneni, ithuna likwamukele kahle,
lithi wamukelekile ngane yami. Ithuna lifana noma wakho. Wamukelekile ngane yami ngokuba wena uziphathe kahle emhlabeni, awungikhohlwanga, namhlanje wamukelekile ngoba usuyiphasile lembuzo le obuswe yona izingelosi kuba bonke abantu asebeke bafika la kimi. Wena ngikuthanda ukubadlula bonke abantu abake bafika la kimi. Kusukela namhlanje uzobona ukuthi ngizokuphatha kahle kanjani. Kuthiwa ithuna libe seliyavuleka, ube usuyabona amanqampunqampu ase-paradise, ubuhle bezulu, ubuhle be-paradise. Uqala uzwa the breeze, umoya uvunguza kamnandi uqhamuka e-paradise. Kodwa wena mawungenzanga kahle, ungayithathanga lento engenabungozi, ungashongo wena ukuthi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwaze kwafika ilanga lakho lokudlula emhlabeni, ithuna mangabe likwamukela lithi wena awamukelekanga la, angikwazi ukuthi wena ufunani la. Kubo bonke abantu abake bafika kule ndawo, wena engikwenyanya ukudlula bonke abantu abake bafika kule ndawo. Kusukela namhlanje uzobona ukuthi ngizokuphatha kanjani. Kuthiwa ithuna libe selicrasha, selicindezela ithuna. Lithi umprofeti waze wahlanganisa iminwe kanje, ebonisa ukuthi ithuna malicindezela ube isicaba kanjani. Uthi ubambo lolu langapha lihlangana nalo lubambo lolu langapha. Yingakho ke bafowethu sithi abantu abafayo bengasiya ama-Muslims, when they die, mase befile, akumelanga sithi rest in peace ngoba abalelanga ngokuthula laphayana. Kumele sithi rest in pieces. Njengoba uza kuthiwa ithuna likushaye ingcucu ube ama-piece. Ithuna malizokucindezela kanje bese kuyahlangana ubambo lolu lwangapha, amathambo ahlangane wodwa. Awukho in peace, you are in pieces. Uyingcucu. Uyiqubiqubi zakho zomzimba, amathamba ayahlukana. Manje ulele ngokuthula kanjani? Uphila leyo mpilo leyo ebuhlungu ngaleyo ndlela leyo. Rest in pieces wena ongasiyi Muslim. Wena oqinisa ikhanda, ohambe umnyameni ngamabomu, ongafuni ukuyithoba, ongafuni ukuzehlisa, ongafuni ukuzinikela, ukhonze umdali wakho yena yedwa, ungamxubi nalutho ezidalweni zakhe, ungamenzeli abalingani, ungamenzeli abancedisi, ungamenzeli izifaniso. Akazali, akazalwanga, akayena umuntu, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Wena ohlulekile ukwenza lokho, mawufika ethuneni, ithuna liyokuphatha kabi, liyokuhlukumeza, uyohlukumezeka wena mawufika ethuneni. Mangabe ucabanga ukuthi lento engiyikhuluma ingamanga, wena ofunda iBhayibheli, hamba uyovula incwadi kaLuka 16 kuverse 19, wehle nayo uze ukuthi kwenzakalani kumuntu ade engalaleli, ade eyikhukhumeza, engafuni ukutshelwa uma ngabe sefika ethuneni. Akupheleli la kulomhlaba. Mawufika ufisa ukubuya la kulomhlaba osuka kuwo. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo, silalele ithuna malikhuluma nathi, inkenteze lento le endlebeni zethu, kuze kufike isikhathi sokuthi sihambe emhlabeni, sibe sazi ukuthi sihamba nje sizilungiselele ukuthi masifika lapha siphase imibuzo esizoyibuzwa ingelosi, nethuna lisamukele kahle, lisiphathe kahle. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.